Zasha bakwethu awuthi nginibingelele bakwethu nginibingelela nje ngise-SP Media TV ehleleni lezindaba ngicela ukuthi namukele ngezandla ezimhlophe mawuqala ungene epage lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe wenze njalo futhi nangokucomment yobusize kakhulu bakwethu uma ungasisharela ilink yethu bakwethu indaba esiziphethe namhlanje la kumaskandi sithola ukuthi uthi uNavigator ku Facebook wakhe bakwethu umfoka Gcwensa kune-album ezophuma ngomhlaka 1 Aprile ucela ukuthi nimeseke njalo niqhubeke njengenjwayelo onjwayelo ukwenza uzonijabulisa uyethembisa ukuthi imnandi ngendlela esimangaliso uthi kule game uyenze ngesineke esikhulu futhi uyathembisa ukuthi nizoyithanda waqhubeka wathi bakwethu uNavigator ke kanti ke lokhu album azoyikhipha kuzobe kokugcina kulonyaka ukhiphe album asazi ke noma uzobe igcina ucula noma usho ukuthi usezokhipha enyaka ozayo kodwa nje akudalulile bakwethu uthe album azoyikhipha kuzobe kuyokugcina kulonyaka asazi ukuthi ubeqonde ukuthini kodwa ke mhlambe usazobuya asichazele kahle ukuthi lokho abekusho ubeqonde ukuthini uphethe wathi ke bakwethu ucela ukuthi nimeseke kakhulu njengenjwayelo nijwayele ukwenza iAlbum uqinisekisile ukuthi ngomhlaka 1 April iyaphuma